Uma ngingaboni ukuthi lo mfana uyinja kangakanani, ongumgodo kangakanani, ngeke niphinde nibone. Nansi i-live ade bebhizi nayo, bekhuluma bexova. Njengoba eseshilo nje ukuthi uyayisola ukuthi le ndoda ngoba uzokhumbula ukuthi wabafeaturisha bobabili kwaba uyena lo umdidi wentethe mase kuzoba nalo ehlathi lo ehlathi lo uSiciphi yabo wakwabafeaturisha bobabili basebenzisana kodwa ke ngazi ukuthi kusuka lapho kuyaphambili engathi kube khona inkinga eziningi ezenza ukuthi mhlawumbe eziholela iqembu ekutheni lize lifadabale liphelelwa amandla njengoba nje lingasasekho namhlanje. Okay. Ngizonqamula ngeimfuphi ingane zakwethu ngoba ngisuke ngibe ngisemhlanganweni lapha. Uyabona bafowethu kwenzeka kanje ukufika kwalezi insizwa njengoba ngisho ngithi ngangitshela ukuthi mhlambe kuyoba usuku la esovuka khona sibe ngelinga amanye amaqembu ahamba abantu. Khumbula ukuthi uDido Mashoba belizinzeka amaphumulo. Thina besingayi kumalontshi komayimaye nakuphi. Thina into yethu besenza amaphumulo kuphela. Abantu mfowethu abasisupporte kakhulu bebeka amaphumulo. Kube baningi bese besabalala ke kuyo yonke indawo. Okuthe mfowethu ngokubona ngokuyitshela ukuthi sinenhlanhla kanti sinenhlanhla eneshwa. Sagcina ke lezi insizwa ke zisondela kuthina le yangaphesheya le yangaphesheya yona leyo ay mayisondela mfowethu sayakha ingoma iyathola i-highest rotation saqala abantu basinaka naphezulu kokuba zasivele sineyinkumbi zabalandeli bethu yabona. Kodwa mfethu ukungena kwale yansizwa mina ngokutshela iqiniso hayi ngoba futhi nayo ngayitshela mangase ngiyibone ngithi hayi mfowethu wayiphula inhliziyo zabantu bakithi kamaphumulo ke ikakhulu ngoba inhliziyo no Dido Mashoba lokhiwe khona futhi belilandelwa kakhulu khona uyi-stronghold salo. Uyasuka umfowethu angazi noma wasuka wabona ukuthi hayi lo ungathi unekhanda elithanda ukuthi libe nekhanzi elivulekile angeke akwazi ukuba isosambengo ekufanele ukuthi sibe yiso ngoba mina ke angikwazi ukuthi ngoba nakho mhlawumbe unemali esiqiniseko noma mhlawumbe uphila impilo enjani uthi noma sengibona ukuthi uyesihluthu ngithi hayi usiqiniseko usahamba egroundini akaye esihluthu ngibe ngibona ukuthi yophoseka kwi-waterfall. So kwavele mfethu zithe iqembu kuzoba neCovid kuzoba iCovid lizorecorda i-album sisonke nabafowethu ngithe ngiyezwa sekuthunyelwe amanye amagidangoma ngaleso sikhathi athi laculayo kuthiwa afundisa umfana lo mfana wako malume kwadladla mncane iduna nje lami engangilokhu ngiliveza kancane ukuze abantu bakwazi ukulibona ngoba ngangilibona linekhono ngoba enye ingoma nje yavele yafeaturisha uSicebe same time umfana ngimbhalela ingoma imnandi wavela ukuthi uSicebe ayingena le ngoma ngangaba nankinga mina kanti sekuqala njalo kokuchitheka lokho ukuthi hawo ezuyileader yeqembu sengaqhamuka omunye umuntu afeature igidangoma lakho bese ucabanga ukuthi usekhona wena eqenjini kanjani inhliziyo enhle mina bafowethu eyangiholela ophathi ngidlule ngizela masithi ngizokuthiwa bayafundiswa abafana bafundisa ukucula istyle sethu futhi sekufakwe nochatha ngaphezulu ukuthi labafana babe nento eright ungcawuthi uthibela no Namanje ngisazibuza ukuthi iliphi iBlue Nation elihlala kulo live walomfana limlalele ekhuluma exeka uKhuzana. Iliphi iBlue Nation elisuka la leyo sefezi isini laphana qhashamathe ko live bakwa Red lapho kuhlala egxekwa khona kuthiwa khona uKhuzana. Siyazi ukuthi kugcwele imigodoyi lapha nezinja. Siyakwazi ukuthi ziningi izihlama ezigcwele lapha.
esingakaze ikhulume lutho ngoKhuzana. Siyazi ukuthi njengoba kuphumele trend ekhona kulamalanga ibanyise kakhulu abantu aphuma ama-transaction kwasendelwa abantu iy'mali ukuthi ke funani into enizoyikhuluma just ukuthi ikhiphe uKhuzana. Angeke kushintshe ukuthi uKhuzana uqopha umlando. Thina uzama uGoogle wanihlula nathi niyazama uRisa ukuthi kanjani nahluleka. Nabuza iy'tifiketi nahluleka. Mase nilanda bani? uSilwayiphi. Loyo uSilwayiphi uma uthi impilo imhlulile akuhluphi. Ayojoyina abantu abasenze ey'ngadini, akadayise emgwaqeni. Uma ukuthi uyakhona ukudrayiva amatekisi akazame. Uma uthi uyakhona ukuthola isira akayilungise leyo, ayilungise isira naye ayibe unogada. Sibaningi vele, inkinga ayikho lapho. So angathi umuntu mayehlulwa impilo ebese ecabanga ukuthi yonke into uzoblema mhlawumbe bani uKhuba. uKhuba ubulala kanjani umsebenzi womuntu owacula kanye once. Angithi uDido Lumashoba loluney'nkinga zakhona. Kwase kuthiwa bona bazocula forever yini. Angeke yini besahluleka. Bebeyohlala bephumela ngaso sonke isikhathi. Kanti kwakuyini lento kwakuyisithwalo ukuthi bohlale njalo bephumelele. Impilo injalo. Uma uzama uyazama, uma uhluleka uyahluleka. Kumele uqhubeke nempilo. Namanje basengaqala phansi bevula iqembu becule beye phambili. Ikuphi lapho uKhuzana ababambe khona wabavala ama-voice abo wabavimba ukuthi baye e-studio. Abantu abayekuthi bebe ngama-failure abese befuna ukuthi bezokhohliswa yilentsha le. Nansi lapha phezulu enamasingile ekhanda ensonto mhlathi wakhe. Lo mgodoyi lona usazonimoshela nabaculi bamaskandi. Uma ningezokunaka ukuthi lentsha le izonimoshela kangakanani, okwenu lokho nizoba nenkinga isikhathi eside. Lentsha mablonation ningakulindeli khona okuhle ukukhuluma ngoKhuzana. Lapha athi uKhuzana nje uvela khona lentsha le nansi la mhlathi wakhe. So ilokho nje engingakusho ukuthi nje lesi sidakwa lesi somfana angazi sidakwa imboza or sidakwa insango, kodwa khona into emdakayo ethize. Khona into emdakayo ethize. Ningasamniki attention. Into nje enganitshela yona ukuthi yintsha nje le evalelwa lapho evalelwa khona njengesigqila ikhulume okunye ngoba usuke sikhokheliwe. Uyakhokhela maybe ukhokhelwa ngemvelophi asazi ukhokhela uthadle akhokhela i-Wi-Fi ukuthi hamba ukukhuluma uthuvi laphayana ngegama laKhuzana. So leso sikhathi ke siphelile ema-donation. Ukuyifihla lokhu nisaba kusasebenzi. Mina engilokhu ngiyale. Wena mfana lapha phezulu oney'nsonto ekhanda uyintsha umgodoyi lokho engakusho. Wena Silwayiphi hamba uyofuna umsebenzi, hamba emafemini uyozama ulungise i-CV. Ukhohlwe yinto engeke isakusiza ngalutho. uKhuzana wacula nango-2018 nayihlulekela kwaphela. Hambani ufuna imisebenzi umculo uma ukuthi wanihlula. Otherwise senihamba niyofokofa noyiphosa ematsheni le emaweni.